Ngemva kokunqoba icala elalimbi kakhulu elalisho kumgojeko uNgizwe umlando umchunu intombi zimqomanga ngoba zimdabukele zamqoma ngoba zimthanda. Wabe sekuveza wakugcizelela ekhuluma noKing Zoso ukuthi yena uzolibusa lelizwe. Wayesho izwe lonke laseNingizimu Afrika wathi uzolibusa. Lokhu kwangigida kakhulu kwangenza ukuthi ngihlolisise ngibheke ukuthi ngingakwenza kanjani lokho ngimele iqembu lezombusazwe. Ngathi ngisathi ngiyabheka ngathola nokuthi noCloud Motsoeneng owayephethe i-SABC ngaphambilini naye yafunga yagomela ukuthi cha uzolibusa lelizwe. Kwathi kusenjalo kwaqhamuka nalo wayeyijaji elikhulu lalengamele wonke amajaji la e-South Africa uMogoeng naye wakugaranta lokhu. Wase yachaza ukuthi vele emva kokhetho luka-2024 amaqembu ezepolitiki alikho eliyophuma phambili ngokugcwele. Ngalokho kosuka impikiswano enkulu ebangisana ukuthi ubani azombeka esikhundleni. Ayobe eseyaphoqeleka ukuthi abheke indoda ayethemba wonke amaqembu kube yiyona eyobusa lelizwe ukuqhubeka kiwe phambili. Ilana-ke ubuhlakani nemisebenzi ayenzile emphakathini uNgizwe umchunu namagalelo akhe emculweni nasemacikweni onke nasemphakathini nje jikelele, nendlela akhombise ngayo ukubhekana nezimo ezibuhlungu kodwa angazizwe enengcindezi noma angabe sezinzipho abe namahloni. Ikhona akuthembayo ukuthi yena uyimholi oyokwazi ukuthi alihole leli lizwe ngokuyimisela futhi kube yizwe eliphumelelayo. Kodwa kuyoba kuwena-ke mbukeli, ngicela ukuthi uyizwele. Will be president of South Africa. I am going to be president of this country at the appointed time. I don't know when. It may even be next month. We never know when it's going.